Ngoba manje ngwalikuthena angazi ngizobuya nini ngizokusebenzisa ama-video call. Ngoba manje ngwalikuthena angazi ngizobona nini ma ngizokusebenzisa ama-video call. Ngifuna ubona ukuthi unobani da ngizokusebenzisa ama-FaceTime. Ngiliyambilizwe wesando sami angazi noma ngishiyise kuthini na. Njengoba amakhilomitha kude lenhliziyo yami ishaya ngamandla ngoba ngiyazi lapho ukuthi awuphathekile kahle lapho. Njengoba amakhilomitha kude lenhliziyo yami ishaya ngamandla ngoba ngiyazi lapho ukuthi awuphathekile kahle lapho. Njengoba amakhilomitha kude lenhliziyo yami ishaya ngamandla ngoba ngiyazi lapho ukuthi awuphathekile kahle lapho. Noma ngingaba kude nawe noma singahlukana ngamazi vele ungethembe jazi vele ungethembe jazi ngithanda wena wedwa noma